Sambe ngomsebenzi. Siyaphambili emsebenzini. Siyalithanda lonke. Love them all, my children. That's why you are here. Alright mtshana wazala. Wazala bona mfana. Sakubona mtshana. Thombani igama lakho na mfana. Ngo Prince ulemnyaka emngaki. Yeah? Thani? Uyazi mambona umfana lo ungikhumbula abantu bami. Nginabo abantu abangaka abangama-twins. Izolo bembuka nabo imuvi ebusuku. Imuvi ezithandwayo. Iyaqala imuvi bangani bami baqabulana abantu. Baqabulana abantu. Bakhumula impahla abantu. Sokumele bakhumule phansi ngoba kungena i-advert. Ngakuzwa ukuthi Papa nesi. ngoba siyadelela lezi zinto. Bomama ngalitshela ukuthi mina qoma nama-Nigeria nidla imali. Hayi ukusala na. Mina selisana ama-Nigeria. Thola umntwana une-3 months ikhanda liweya 5 kg. Egoli sinamazulu amabili. Sine-Hong Kong yomzulu. Original yomzulu. Ubahlukanisa kanjani? Uyabona i-Hong Kong yomzulu. Right. Ungathi sakubona baba uthi yebo ushiya hamba. Le original Original Zulu. from Engudi. Right. Ungathi sakubona baba